Everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much, guys, for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and today we're talking about Sibongile and the Dlaminis. Ay guys, as nibonile ukuthi i-relationship kaSibongile nomngani kaKwenzo iphazanyiswe ke uThulisile. Kusho ukuthi ke uzothola i-free time ke manje yokucabanga kakhulu ke ngoKwenzo. As amalungiselelo omshado kaKwenzo ke noMalanga eqhubeka, ama-teasers aveza ukuthi namhlanje, njengoba namhlanje kulesithathu nje, kuzobe kunomembeso kaKwenzo noNomalanga, kodwa uSibongile, guys, naye uzovela kwi-picture as usual. Bathi ke she would just whisper nje kuKwenzo, amtshela ukuthi, "Hayibo bhuti, cha, ngiyakuthanda, angizenzisi, kodwa ekulungile ke singaba ke abangani." We guys, nibazela phi abangani othi uma umbona uphithanelo ikhanda kubhakuza inhliziyo? Ayasazi bakithi ukuthi ke kuzogcinaphi. Bathi ke ngelanga lomshado, umshado ngicabanga uzoba next week, guys, bathi kuKwenza uzovele nje anyamalale before athi "I do", angaziwa nokuthi ukephi ke, esadidwe ke uSibongile njalo, forgetting ukuthi ke umshado wakhe noNomalanga, it's also business related. So if akamshadi, ifamily yakhe uKwenza will suffer financially and ziningi izinto nje ezizomoshakala. So guys, cha, kuyabheda bandla, but ke we are hoping for the best ngaye ke noNomalanga kanye ke noSibongile. We are hoping ukuthi ke the best will win between the two ladies, Sibongile or uNomalanga. Ngazi ke wena guys ukuthi uchoose abani between the two, but most yenu ngiyanazi ukuthi ke nifuna ukuthi uKwenze ke ashade ke noSibongile, hayi uNomalanga. Ukuthi ingane abantu enzeni nami, I don't know. But guys, I wish guys ukuthi uSibongile angaba ke uMrs Dlamini Jr. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.